Nginibingelele, nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuwukuthi umusha kule channel, bengicela-ke ushaye u-subscribe, ebese-ke ubuza-ke kwi-comment section umbuzo osuke ube nawo. Uma kuwukuthi ubuke ku-TikTok, shaya u-follow, ucele inamba-ke lapha kwi-inbox, ngizokunikeza. Kuma-comment inamba ayifakeki ngoba-ke abaka-TikTok bayayivala ividiyo be-delete i-akhawunti. Khona abantu ababuzile, bebuza-ke ngesimo sezulu ngey'ndlela ey'ningi ey'hlukahlukene. So, ngizohlanganisa ngizichaze zonke ngesimo sezulu nesibhakabhaka. Amaphupho ngezulu lihloma uma kuwukuthi nje ephusheni uyalibona liyahloma izulu. Lokho kubika ulaka labaphansi noma ngithi amadlozi. Kukhona-ke osuke ukwenzile noma-ke kwenzekile emndenini okungabajabulisi neze abaphansi. Ngakho, kufanele uqaphele abantu-ke abasuke bekulelo phupho, kanye-ke nokwenzeka kulelo phupho, ukuze uzothola izimpendulo zokuxazulula. Ukuphupha isikhishikizane, amaphupho ngomoya ohamba endaweni eyodwa, sikubuza-ke isikhishikizane lokho. Into nje engekho yinhle. Uma uphupha-ke isikhishikizane sikusibekele, lokho kuchaza ukuthi-ke kwesikhathi esinzima esizohambisana-ke nokukhathazeka okukhulu, okuzoba-ke ukomonakala okuthize. Kanti uma uphuphe usibona nje kuphela lokho kuyinto kuyibika lokuthi-ke ndawonye ngokwempilo uzoma ndawonye, ngeke kube khona inqubekelo phambili. Amaphupho ngesaqumba. Amaphupho ngesaqumba achaza-ke izinto ezahlukahlukene. Kungaba-ke abahlukahlukene, kodwa-ke wonke achaza-ke isiphepho, isiphetho esibi. Kumuntu ongumlimi iphupho isaqumba liyibikezela unyaka omubi ozoba nendlela ngokusweleka kwezimvula ngenxa yesomiso esingase-ke sibe khona simphazamise. Ake sidlule futhi siqhubeke siphendule. Khona omunye obuzile wathi-ke, amaphupho ngesimo sezulu nesibhakabhaka. Asho ukuthini amaphupho mayelana nesimo sezulu nesibhakabhaka? Ngabe-ke izikhukhula, isithwathwa, isichotho, inkungu, imvula, kuningi okuningi nje. Ake singene kule yelanga, amaphupho ngelanga. Ukuphupha ilanga liphume ngokugqamile, kusho ukuthi-ke uyofunda okuthile kodwa okuyoshintsha impilo yakho ibe ngcono kakhulu. Ukuphupha ilanga libalele kakhulu, lokho kusho ukuthi ukuza kwezikhathi ezinzima empilweni yakho. Amaphupho ngezinkanyezi. Uma uphupha ukuthi izinkanyezi ziyakhanya, uyoba nothando oluningi empilweni yakho futhi uthole izindaba ezinhle ezivela-ke ongazilindele. Amaphupho ngesibhakabhaka. Uma uphupha ubuka isibhakabhaka, ngokujwayelekile kuwuphawu oluhle uma sicwathile futhi kunelanga, uyoba nempilo enoxolo kanye nenjabulo. Uma sinamafu futhi-ke simnyama, kuyisixwayiso sokuthi kufanele-ke uqaphele empilweni yakho. Amaphupho ngokukhanya kwelanga. Uma uphupha ukuthi kunelanga futhi kumnandi, kusho ukuthi uyoba nenhlahla. Uma usendaweni emnyama kodwa ukwazi-ke lokho ukuthi izinto zakho zimnyama. Amaphupho ngezikhathi zonyaka. Uma uphupha-ke intasahlobo isifikile ngesikhathi . Kusengesinye isikhathi sonyaka okusho ukuthi uthando nomshado ekusaseni lakho kukhona. Amaphupho ngothingo lwenkosazane. Uma uphupha uthingo lwenkosazane kusho izinto ezinhle empilweni yakho. Uyochuma ube nempilo futhi enempumelelo. Amaphupho ngenkungu. Uma uphupha uvaleleke enkungwini kuyishwa, inhliziyo yakho izohlukunyezwa ngokushesha ngumuntu omthembayo. Amaphupho ngeqhwa. Uma uphupha ubona iqhwa, incazelo iya ngokuthi wena ungubani kahle kahle. Kubalimi kusho-ke ishwa kanye-ke nezivuno ezingezinhle, koda-ke kwizithandani kusho umshado nenjabulo. Amaphupho ngesichotho. Uma uphupha ukuthi kube nesichotho kusho izinto ezimbi ekusaseni lakho. Ungalahlekelwa umsebenzi kanye nabantu obanakekelayo uma ungaqapheli. Amaphupho ngesithwathwa. Uma uphupha ubona isithwathwa kusho ukuthi uzobhekana nesilingo kungekudala nje, qaphela abantu ophila nabo. Amaphupho ngezikhukhula. Uma uphupha ukuthi-ke kade kunezikhukhula kusho ukuthi uyoba nenhlanhla futhi uphumelele empilweni yakho. Amaphupho ngamafu. Uma uphupha ubona amafu, incazelo iya ngokuthi awumbala onjani lawo mafu. Amafu amnyama anesiphepho asho-ke ukugqubuzana okuza kuwena muntu ophuphayo. Amafu amhlophe asho-ke ukuthi uzoba nenjabulo nempumelelo empilweni yakho. Amaphupho ngomoya. Uma uphupha kunomoya, incazelo iya ngokuthi umoya unamandla amangakanani. Lowo moya usho ukuthi-ke izinto ezinhle ziyokwenzeka kuwena noma cha. Amaphupho ngenyanga. Uma uphupha ubona inyanga kusho ukuthi uzophumelela ngesikhathi la ungalindelekile khona, kakhulukazi kwezothando. Uma inyanga iba mnyama kodwa-ke uyohlupheka futhi ube mpofu. Inyanga egcwele isho-ke ukuthi uzoshada masinyana uma-ke usemncane, futhi ube nabantwana abahle. Kuyishwa elibi-ke ukubona izinyanga ezingaphezu kweyodwa esibhakabhakeni. Amaphupho ngesivunguvungu. Uma uphupha ukuthi kunesivunguvungu kuwuphawu leshwa kuwe futhi kufanele uqaphele kuleso sikhathi. Uma-ke kunokuduma nombani okuningi kusho ukuthi kuzoba noshintsho empilweni yakho. Ungaphumelela emsebenzini kodwa futhi ungabhekana nemiphumela engalindelekile kulokhu okwenzayo. Amaphupho ngemvula. Uma uphupha lina, incazelo iya ngokuthi inamandla kangakanani leyo mvula. Ukuphupha imvula ejwayelekile kusho ukuthi uzothola okuthile ngokushesha, kungasho-ke futhi isipho. Ukuphupha imvula inesivunguvungu. Uma-ke kuyizivunguvungu, kunezikhathi ezinzima eziza kuwena. Kuyoba nenkohliso kanye-ke nokungajabuli empilweni yakho. Ukuphupha imvula isimile enelanga. Uma uphupha ukuthi imvula isimile futhi nelanga seliphumile, kusho inhlahla ekusaseni lakho. Ukuphupha unethwa imvula, kusho inhlahla enkulu. Ukudlula kwakho ezingqinambeni obungabhekana nazo noma obubhekana nazo, nokuza-ke kwezinhlahla empilweni yakho. Ngiyacabanga-ke laba ababuzile abaningi mayelana nesimo sezulu baphendulekile. Mlaleli, uma kuwukuthi-ke wena umusha kule channel, ngicela ungakhohlwa phela ukushaya subscribe, ukuze-ke mhla sengiphosta ividiyo elandelayo-ke izovele nje ingene fast kuwena uyibone ukuthi nangu lo ochaza amaphupho usechazile. Ucele-ke nalabo ohleli nabo ekhaya ukuthi be-subscribe, ngoba nabo kubalulekile ukuthi bazi kabanzi ukuthi amaphupho ababa nawo achaza ukuthini. Lapha ku-TikTok siyatholakala, useshe nje ukuthi sichaza amaphupho uzofica-ke lapha. I-channel yethu-ke inama-followers awu-100,000 la sichaza khona kabanzi ngamaphupho. Nisale kahle.